Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu season 6. Babuyile ukhona sebewubonile episode 1 ka season 6 kodwa ngithi-ke because besijwayele ukuthi silinde uMzansi Magic asalishe siqhubeka ngaleyo ndlela yaMzansi Magic. Noma ngazi-ke ngizwe ngani ukuthi sizokwenza before abanye noma silinde uMzansi Magic. Akukho-ke okusha noma ngazi uyiqeda yonke episode because nami ngikhathele. Akukho okusha, wife number 5 okoko umakhumalo kodwa uthi akakaze abe khona, so asiyazi khona nengasekho manje. Ayi cha bandla, wife number 5 uthi ubaba Mseleku season 5 uphele kabi, so bazoqhubeka belungise indaba le ya number 5. uMangwabe uthi yes emshadweni kuthiwa kuyabekezelwa kodwa yena isivumelane sakhe ukuthi usekugcineni. Uma lokho ekuphika ubaba Mseleku efuna number 5 uyashiya. Siyambona nje usengale yandlela. Ukuthi ke manje eyenzakalayo ke ngoba phela ngithi ngesikhathi bese si break ku season 5 besibona la ku social media sekufanele ukuthi basixoxele inganekwane nje masibuka lokho okwenzeka manje lokho kwenzeka ku season 1. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo because abanye abakaboni kodwa ngizozama ukwenza mhlawumbe ama video awu 3 ya ukuchaza because mina sekuyangibhora, sengifunde kakhulu ngefamily, ngafunda kakhulu ngoThando Nes'thembu, angiyibuka ngisho ngifundile ngalandela ama interviews abawenzile ngase ngiyayibona ukuthi i-connecta kuphi yonke lento. So nje sekufanele ukuthi bakhuluma inganekwane. Number 5 wakamakhumalo kodwa kuthiwa akakafiki kaMseleku ingakho bengamazi. Umacele ngalana uthi yena unumber 5 ageze mayeza, uma ukuthi akezi akahlale kanjalo. Ngikhuluma nendaba ke le yama meetings ehleze bizobaba uMseleku ukuthi awagcini kahle, awapheli kamnandi, kuphela i-meeting nje bengasekho right. Ngapha umayeni uthi akazi ukuthi izinto zisazolungiseka yini ngoba kwagcine kubheda. So useason 6 usukhona, sibonile ifamily yinhle, sibonile family photos, sesilindile-ke ngoLwesine sesibuka kanye kanye ngoba angazi ukuthi ngenze njani before bengithatha bengilinda uMzansi Magic ukuze sihambisane ngoba ngabona ekuqaleni ngiyenza before uMzansi Magic abantu bangibuza izinto eziningi angabe ngisazi-ke ukuthi ngenze njani. Bangithi khona okay i-show iphuma kuqala ku-103 maseke iza ngapha sesiyibukile ku-103 because sibaningi-ke sibuka ngapha kuMzansi Magic siyalindana kodwa nje abanye bayibuka le ku-103. U-103 kuthatha insuku engaki ngoba izoba Thursday ishiya insuku engaki ezu-3 or ezu-4 angikho sure. Yazi mina ulokhu ugesi ongiphazamisayo nginqala ngisho ukubala kodwa-ke before ngayizama ngokuthi ngisebenzise u-103 ngabona ukuthi abantu angazi bathanda ukuthi sihambisane noMzansi Magic, so ngizozwa ngani ukuthi ngicabangani.